Shashukathenga sesiburane shashazonso ili Mpombo Boy bathi vakashele podcast engithi ngifuna sikhulume ngalesi sizathu lesi esenze warekhoda engathi edavaza unkosikazi womuntu. Ngifuna nje sikhulume ngayo yonke into eyenzakalile. Okay, ili Mpombo Boy yaveza ukuthi kokuqala beyade ingazi ukuthi umfazi womuntu la. And secondly, isizathu senza ukuthi arekhode ngoba enze video. Kade beqeda ukudavazana noma sebezodavazana enze ividiyo nje ababenqunu nje bengaqokile. Isizathu esenze la ngokuthi usanda nokukhipha imali engango-50,000 ngoba intombazane yalala naye ngoba azi ukuthi unemali bese intombazane ifuna u-50,000 wanqaba ukukhipha 50,000 intombazane hhayi-ke ngiyahamba kona ngiyokuvulela i-case ngizothi ungiraping. So for lokho usane-trauma futhi lokho ukuthi akwenzakanga kanye, so usane-trauma ingakho azividorizer bedansa laphana benqono ukuze i-evidence kahle kahle futhi from now on wonke umuntu ezobhifala nayo yomvidorizer. Okay, asize lana-ke zingenza ukuthi cause lo mfana lona kwakuthi nje useke ama-podcast yokhuluma ngale nto ingoba khona KwaZulu-Natal. Kuthiwe KwaZulu-Natal loo nto nigcinele eLimpopo ngoba niyogaxela noba senkingeni ngempela kaZulu ngoba kaZulu asiphetula akwazi uzofika udle umfazi wami ngikuyeke uphinde futhi uyokhuluma ngayo kuma-podcast. So kodwa mna nayi le nto la ngikhona-ke zingenza kwethu ukuthi uyabona yini ukuthi iningi lethu lizolala nabantu nabesifazane abashadile bengazi ukuthi losibanibani. Yabo nje mina ngomunye wabantu abacishe balala nomfazi womuntu ngingazi and engangitshela and one thing ngala mantombazane bafethu ngoba phela ngesisho ukuthi lana masenibhekene nale nkinga senidlelwa abafazi mhlambe nizikhonsaderishe izinto ezinye, but one thing ngala mantombazane bafethu akasho and imeshila azosho sathi yadlala ukuthi hayi boshadile njalo mina asho mhlampe kubi kanye because ngempela sokugaxele ngempela asho ukuthi hayi ngakutshela nje ngishadile. Hayi bonke uqinisile usedliwe la. Bafethu siphile ezweni elibi, sizothola amalumbo, sizothela imindeni yethu ngamahlazo ngoba labantu besifazane abasho ukuthi bashadile. Uma uzosho asadlala ukuthi hayi bo I'm married jokingly, kanti yazi loo nto ufuna ukuyisho nje ukuze uma soqhubeka wena one day seniba nenkinga azokutshela ukuthi ngishadile mina akutshela. Yabo, so ngizenza ukuthi sigaxele sokuyenza kwami ukuthi bafana umuntu ahamba olanda itshitshi lakhe sivele sishele emhlangeni nje kube kuphela ngoba manje amalumbo sizofa sizobola amasende sizoba nechenene sizothwala nzima ngenxa yabantu besifazane cause abasho omnye uqamba amanga athi usehlwe noba benganyakhe eqamba kuhlaza amanga. Abantu abanengane kunzima ukuthi bahlukane. Sisenjeni Majid.